umlayezo othumela inkabe yakho ngutholile. Ngisho nangebhada awufikanga kahle kimi. Inkabe yami isaphile kodwa. Hola, engidwe isangoma wena. Okunye futhi okumele ukwazi ukuthi kungenzi ukuzatshwala. Ngizobe ngiyelapho. And kuyochitha ubugayiwe. Umuntu usozenza njani? Awuthi ngikuba namadlozi. Makhosi, ngisho abalandeli be-Pirates. Bawufika bathi makhosi. Ningathi kusazokushuba la. Umuntu wayifaka inyakanyakeni. namhlanje. Damn. Hey lapho Bullet benosomaqhuze bahambile izinto zabo. Mina nginalo. Ngaba nenhlanhla nje umoya olanda nganiqhona. Ash. Utumtar. Hello? Wemnqobizitha, kunento ozoyidinga lapho ukuthi niyivikele lapho kendlini. Awuvule lapho ngaphansi kombhede lapho kunento ozoyidinga. Uphutha umthalihlane esibhamu endlini akasho. Bomanzini, Manzini kanti ukhona. Mina ngizoyifunela i-direction kuphela nje. Hayi akukho kunye kuphi. Indoda ubani wena? Ufuna ama-directions kubani? Kimi. Ama-directions wathola unyoko baba. Fuse kubani? Hamba. Awu Manzini angilwe nje Nkosi yami. Ala nami. Hayi Manzini angivele ngihamba. Bashweba angakuthola lokho kuBullet. Njengoba ngamtholanga usho ukuthi khona la ekhona. Kumele ngithole inkabi yami. Wendoda njengoba ngishilo ukuthi ungithole. Mana kancane khona ufunani. Yini manje Mnqobizitha? Uthi ngicinga isibhamu khona lapho kufika umuntu la uzobuza ama-direction kwenzakalani? Wena ethame yokuganga manje. Hey. Ya wendoda usekhona. Njengoba bekade ngisho wena Msizwa. Hawu. Emathina lapho la nini iskill? Maqhuzu ndoda. Angithandanga ukuthi kwenze ebusuku ndoda. Ngithinta izinqa ndoda. Mina ngithinta izinqa. No, yabona ke manje siyangibhedela ke manje. Suyangibhedela. La mhlawumbe ufethu Mnqobizitha mfethu Manzini la ukuthinta izinqa. Mina. Ngizomphayizela wona. Mina ayike. Mina ke lutho. Manje tina relax nangiziba yini? Ndoda kahle. Na ubhizi nje uzenza ubhuti omdala ndoda hayi. Serious cabanga uzenza ubhuti omdala mfethu. Mina mfethu bengicabanga ukuthi
Uyayibona vele wethu. Asiloveni. Vele ngiyabonakala lutho ukuhlala nje ekhaya. Madoda, i-future yenu endlala kanje. Fanele siye esikoleni namhlanje. Hawu, angikahle. Anifanele ngisensambeni madoda. Hawu manzini. Hayi. Madoda. Hayi madoda. Hayi. Lesigcobo lezi. Ntambama silala ngigcoba mina. Besime kahle isigcobo lesi, si right. Manje singasibheka nje sigcwele imino manje madoda. Hayi ngabuza emsomaqhuzo. Hayi ungangifaki nje. Oh, Mina ngazi lutho. Ngoba bengishilo ukuthi mhlawumbe nguwe umanzini ade kuthinta izinto. mina angilaki ibhedeni kanje. Aniyabheda madoda. Hayi. Madoda, ayi. Manje ngisakhona nokuyilula nje kahle ngiphose embedeni madoda. Sokufanele ngihlale kabuhlungu madoda. Hayi ngiyabheda mina. Hawu. Hayi. Madoda. Usikhulu mengathola ngalento nyathini. Hayi. Uyini uzomtshela? No phela ukulova phela akulona iphutha. Yabo, akulona iphutha ukulova. So lova nje singamchazeli uzomtshela. Yabo, uzomtshela. Anisho madoda. Icabange kahle nawe lento futhi icabange kahle manzini. Hawu icabange kahle. Yeah, iqondo right lo. Slovanti. Nazo nje. Yeah. Zoom. Hawu. Anisho madoda. Sokuphela izinsuku phela la. Ubhodo kudala ngafini. Anisho ukephi? Hayi, akahle wena eish. Ngoyena manje solala. Hayi futhi nje mina ngisalala la. Ngohlukumezeka phela ngeke. Futhi nje ngivele ngisuke nje khona. Noma ngizolala khona la esitulweni. Ngisazi phela manje ngoba phela ngiyahlukumezeka. Naso lesigcobo fanele ngisifihle futhi. Ngicabanga sabulani la kahle nje. Madoda, before ngilale nje, sacela ukubuza. Le assignment yami emethathi la etafuleni libo. Anginisa umaqhuzu ubuze indaba yethisha izolo thina samziba. Lekuyelanga bozela. Hey, cha. Khona ngisizile, hey. Yona imethi vele bengihlula lo assignment yakho bengakwazi benza ubhala ushit. Hayi, sure. Wemnqobi izitha. Izolo la kathi singekho wena usale wenzani? Kunjalo nje. Bekunuka santungwane ngathi singera endlini futhi awukwazi ukuthi idoni izonuka esandleni ungagezanga. Akwazi. Yebo. Akwazi impela. Vele nje nuke nje esandleni impela nje. Manzi nibuwenzani na endlini? Madoda ngiyanizwa. Eish. Phela izolo ngifonele ngosikhulu. Usikhulu. Usikhulu ngifonele wathi kune. Hayi. Usikhulu ngifonele bese kwafika umuntu la wacela ama direction. Bam. Enikontesha amanzi ngalomlisi. Yebo. Siyayizwa ke leyo ukuthi kunomlisa obezofuna ama direction kwala. Okay, sesibuza ukuthi ke manje le ekasikhulu afonele yona yini? Ukuthi kunento Yona lento. yini? Hayi besichecka nje. Oh, besichecka lento. Ya usikhulu fonile ndifuna ukuchecka. Ngingakhohlwa ukuthi ngimdala kunami. Lungile ngokumdala. Oh, uthi busudlile. Nathi siyodla phela ngoba vele sodlile umuntu omdala noma sasavala ibhodweni manje. Wenkalo. Usikhulu sekayibulele insizwa kuselisana. Manje makhosi usho nami ngiyalandela. Cha, akunjalo. Pho kunjani makhosi? Hayi, ngiyaphila. Ha makhosi bengabuza impilo. Kahle kahle usikhulu akafuni wena. Ufuna mina uqobo. Ingakho kuzomela umthele ubullet. Ukuze ngivikele
futhi isicelo. Ngakho-ke nakho uzodinga ukuyivikela. Makhosi. Akubonga. Makhosi.